So ke angifuni indaba yokuthi sikhunjuze ukuthi konje sake sahilana sathini iyiphi insizwa ethi mayihilene nenye insizwa kuze kuphela iviki ithukuthele umuntu onjani lo yakana ingane lo muntu akanabona abantu abathandayo lo muntu. So ke ngifisa ukukhulula laba abanenzondo yabo abafuna ukuthi inzondo yabo iphathwe ngabanye abantu. Mina nginayo inzondo mina nakusasa futhi uma umchunu ekhuluma into engahambisani nayo ngoba ngiyindoda ngiyophinde ngisho futhi hayi mchunu lokho angihambisani nakho, kodwa mayekhuluma okuphathelene nezwe ekhuluma nje okukhuluma nezingane zami njengoba ngizele nje nami, hayi ngeke ngize ngicabange ngisho ukucabanga mina ukuthi kufanele ngiyeseke leyo. Ngibe ngokuqala mina ukubhala ngalento yezitabane, lento yokuthi izitabane zifaka imvunulo yethu. Ichunu lathi lingena ntambama ngase ngibhalile, lathi lingena ntambama ngaba ngokuqala uphumelo obala athi nje umchunu ngiyameseka lapha afa khona ngalento ngiyofa khona. Yimi ngithatha ucingo ngamfonela ngathi uma bekubiza enkantolo ungitshele mfowethu ngiyoba khona, ngoba ekugcineni kosuku imapha amalungelo anelungelo lokulwelwa namalungelo angenalo ilungelo lokulwelwa. Yini makukhulunywa ngokwethu kwaZulu njalo thina bonke umuntu unelungelo lokwenza noma yini ngeyethu into, yithini esingenalo ilungelo lokwenza noma yini ngeyethu into noma ukuyivikela. Ukhona kababhala ukuthi manje ngoba izitabane imithetho ibhaliwe zona ihambisana nemithetho, zihambisana neyazi imithetho hayi yethu, zihambisana neyayi imithetho lengenamagceke. Awukho umuzi namanje, awukho umuzi wesitabane. Mawungahamba nje ucinga lapha eSouth Africa awukho umuzi wezitabane. Umuzi okhona ilama hotel abahlala kuona nalezi indawo abayiqashile abahlala kuzona. Awukho nje umuzi ongafika ukhuleke kuwo Mboma uthi ngiyakhuleka kwaSikhakhane kuthiwa umuzi wesitabane lo. Awukho. Bayesaba nabo badala laba abantu baba khona, abanayo imizi, banezindlu. Umuzi nendlu izinto ezimbili ezihlukene. Manje bese bebuya bezogabisela abantu ngemali, begabisela abantu ngemali bathi banemali. Laba abantu abahlezi belele ngaso sonke isikhathi bahlezi belela ubaboni basebenzayo. Kodwa manje baqhamuka sebezogabisela izingane bethi kukhona imali iningi imali ebutabanini. Nakithi ke lapha einsizweni, ngithi nje lapha einsizweni baningi abantu abaganiwe nabanabafazi abaphila lempilo abacashile abangemuva, okuyibona abagcina befaka izingane kulezi zinto okwenziwa khona lemkhuba le enziwayo. Okubuhlungu kakhulu ke okusiphakamisile njengoba silapha nje siphakanyiswe udaba lwemvunulo. Kukhona abakhala ngokuthi kungani imvunulo kungakhulunywa ngokuthi isizwe simbatha amambatha, intombi zibhinqa amabheshu. Bafuna sikhulume kuphi, bafuna sikhulume nini, ngoba sihlezi siyikhuluma leyo nto, sihlezi siyilwa leyo nto. Ababe khona kugana inkosi yasemazimeleni kunentombazane eyasukuma lapha yana ifaka imvunulo, wayekhona uMacingwane yasukuma ifaka imvunulo leyo ntombazana yavumisa ifaka imvunulo. Yimi lo engayicela ngathi mina hayi okungcono uma ngabe ukuthi into ojwayele ukuyenza le ngicela uhambe uyoyenza khoneni lapha, ungayenzi phezulu kwethu, ngoba lokhu kusukuma nje phezulu kwethu usivumise uvunulile uyintombazana, ungabhincile uvunulile, akuyona into eqondile. Okwangiphatha kabi ke amanye amakhosi ayekhona lapha akhuza mina, ngikhuza lowo mkhuba loyo. So ke kukhona nokonakala kwezinto okukhona okwenziwa ngamakhosi afuna ukuhambisana nesikhathi, afuna ukuhambisana nesikhathi samanje, akhohle ukuthi into yobukhosi ayinayo ifashion. Njengoba silwa nje kukhona osedelelile nje lapha sinomchunu wasifaka sobabili wathi wona amakhosi nendlula mithi ayithula ithina abafana abancane belwela izwe. Yitha amakhosi njengoba sikhuluma nje, yitha amakhosi awekho ngaphandle kwethu. Sikhona ngisho isisho esishoyo esithi sizinsizwa thina singamakhosi. Amakhosi ayizinsizwa, yithe siyingubo yazo. Manje ke ingubo yomnikazi nukumnikazi, iphunga nje lo muntu linikwe ngubena ayigqokayo. Yithi ke esingamakhosi, yithi abanikazi bamakhosi. Manje ke ngeke sivume ukuthi kwenzeke into engasile, kuthathwe into esiguqa ngayo emsamo. Lokho kwethu okugcwele lapha kithi ukuthi insizwa zonke ayisayihlonipha imvunulo evunulwa ngamakhosi. Mhlambe yilo ke ithuba leli elizovula ukukhuluma ukuthi ke kuqala ukulungiswe lokho, ngoba kukhona ukufuna ukulungiswa nje lapha kithi sizinsizwa. Insizwa ivunula ngendlela engafanele. Manje ke kodwa ngeke sithi ngoba insizwa ivunula ngendlela engafanele bese
sithi lokho okubi okwenziwa yitabani okwenziwa abantu okungafanele ngisho nangabe bayithinta imvunulo bese kuthiwa ke ngoba kukhona abonayo vele lapha kithi yonakele nje mfosikhakhane le ndaba ezikhulu yonakele idinga ukuliwa isiqalo sokuyilwa lezi itabane emazinamandla lapha eSouth Africa ake siyibone ziba ngamandla phezulu kaZulu sibone mayethu umZulu ayivumi lento ayiyo akakwazi ukuthi umuntu aqhoshe ngokuthi ngingumZulu mina ngivunule ngoba ngingumZulu Zulu kuyazalwa iziphi ingane izozalwa yilabo abantu ake ngihlehle bafowethu ngibuyele emuva kancane ngiyathokoza ndabadaba bafethu uyangizwa mfethu ngiyakuzwa ngina kwethu ngiyabonga kakhulu ngiyakwamukela ngokwenkulumo mfowethu ngeke ngisangena ke kulolu daba uqale ngalo kodwa futhi mfowethu la ngempela iqiniso lithi imkhombi yenanana njengamanje mfowethu silimele kakhulu siyisizwe silimele ngokuphezulu ukulimala ukuthi bafowethu uma singasukuma sivukele ongokwethu akekho umuntu oyosukuma kuvikele bafowethu njengamanje sigaxela ukubhubha uma izitabane zikwazi ukuba so comfortable entweni yethu sibe sizamukele ngokomthetho sisekelo kodwa ngokwezwe nangokosiko impilo ufuna zibe nelimit asinayo ke limit ngoba oyintombi omfana ufuna mayisenza intombazane ufuna ukuba intombazane idlula umuntu lo intombazane ufuna ukuba umfana ufuna ukuba umfana adlula abafana njengamanje mfowethu konke okushilo nguzwile siyakuzwa siyisizwe njengamanje sicela mfowethu umfowethu Mavava angene kodwa futhi nithi maningena nazo ukuthi izitabane kumanje thuwa imvunulo ifuli booked kwamayimaye izitabane lithi ngesonto zona zobe zivunule zitshengisa ukuthi thina lento sikhulumayo siyaphetha bese